mina ngivumela uJesu besesiphambi kwakhe manje. uNkulunkulu nguyise uNkosi yethu Jesu Kristu. Kukhona lento ekufanele uyamukele ikhulu nesici sokuthi make wamaphambi kwabo abantu kube khona ozokubuka kujaje ngendlela yakhe. Izokunikeza ke imbewu yokukhula njalo le. Ulele not to just give up so easily. Ngoba into esihlangene ngayo la ama-artists ngicela nje if you can just lower it kancane. Into esihlangene ngayo abantu abakhulekelwayo ngenxa yokuvela babo. Ulimala kancane, ukuhletshwa ngawe kancane ulimale kakhulu. Uthuke kancane, give up kakhulu, uqhuza ukushiya. Kulezi insuku esikuzona siphilela i-content. Ukuba bengena i-content ngabe kugcwele la. Abantu bafuna umuntu oseqedile ukwenza into afuna ukuyenza, ufuna ukutshelwa ukuthi useyenze right kangakanani. Kodwa ke uma ngabe ungazange uyithole iva elizokuhlaba eqaleni ukuze uqhubeke ngalo, likwenze ube umuntu ongasawazwela amatshe endleleni. Kodwa kusuka ngokuthi ucomfortable kangakanani ku situation okuyona. Ngiyamthanda uMakhathini mayephuma la uphuma uthi kukhona impilo esiyiphila ezuthu, impilo efana ngabe siyayiphila siyiphila. Siphila lesifuna ukuyiphilela abantu. Ithina ke la ama-artist because kukhona abantu esiphila nabo. Uma ngibona uMr Shembe ukuthi wenza kahle ngifuna ukuzilinganisa naye bese ngikhohlwa itshe ngihlezi kulona ukuthi lingaphansi kwetshe uShembe ahlezi kulona. Bese ngifuna ukuzilinganisa. Isifo esiphila naso. Into ebengifisa nje siyikhulekelwe la ukuthi singadli okungaphezulu komthamo wethu masini. Ngoba sivele sigqoke lesi sigqoko ke washo uNdlovukazi Mapolo sikhona isigqoko esisigqokayo uthola singaphezulu kwekhanda lethu. Kwesinye isikhathi sifuna ukuthi masiqhamuka sikhothanyelwe njengojumbo ukuthi ujumbo uqhamuka izolo mina ngubaba omdala. Inkinga yami ukuthi angifuni ukunderstand ukuthi manje sekusuke uqobo lwezinga laba ngaphezulu kwezinga engikulona. Bese ngizonda ujumbo ukuthi why akhothanyelwe. Ngoba mina kade ngikhona kwi-industry. Bese ngisuka ngifuna kuyothatha ezinye inyathelo ezithile izokwenza ukuthi ngilingane noma ngibe ngaphezulu kwajumbo. Ake ngithi nje uma ngabe kade ekhona relevant futhi esa exista namanje uShem yini imfihlo yakhe ukuthi akakwazi ukushintsha imibala emibili. Uhlezi kulomgwaqo ahlezi kuona. Ake ngithi nje uShem ngimfanise nani? Angimfanise neToyota Yaris ehamba kwilane yayo. Kuleni yayo kuthiwa sisuka la ePointis yemhlaba bese kuqhamuka ama-Lamborghini nama-Ferrari. Uma ngabe hamba kodwa kushiwo ukuthi akuhanjwe ngespeed kuthiwa sifike ngesikhathi. Manje problem yethu thina sifuna ukufika ngesikhathi, sifuna ukuphika neyihamba ngespeed nenjini enamandla. Iproblem yethu ila thina sifuna ukwamukela ukuthi injini zethu zincane. Ukuthi zigijima kangakanani esigijima nazo kulomgwaqo ama-lane awafani. Injini encane igijima ku-slow lane. Injini ephakade ugijima ku-middle lane. Enkulu igijima kubani? Ku-fast lane. Akushuwongo ukuthi asifike nini sifike kuqala kodwa kuthiwa asifike ngesikhathi. Wonke umuntu unesikhathi sakhe sokufika ebhaleti. Ungaqalathi untanga wethu kufanele siba appreciate siba congratulate abaqhamuke emva kwethu bashayina, hayi ukuthi ba-outshine thina kodwa baphakamisa igama lethu lokuthi singamaciko. Let us go ekhoneni sikhulekele bona ukuthi ingafi lento yokuthi kukhona amaciko ase-KZN. Kodwa uma ngabe sizobazonda sibaqalekise singabafiseli lutho izofa le mbewu ekufanele iqhume yama-artist akubi alapha e-KZN. For instance, into esesibhalanse ngayo kakhulu e-KZN sekuyini? Sekuwumaskandi. Umaskandi unesikhathi esincane sokuyaphi? Sokuya esontweni manje kakhulu because babhizi. Uyibuza ukuthi what about umuntu ocula i-gospel? Why manje angabikho busy? Sengiyavala ngizosuka nje ngiyabonga ukuthi ngibe umunye obebebhekiwe kulo mkhuleko. Mina ke ngidume ngento eyodwa angilinabukela isizolo lami. Angilinabukela izolo lami mina ngingakho mhlambe ngingaganiwe namanje mhlambe intombi isaba ukugana umuntu ovela alikhuluma izolo la kulikhuniki ukuthandana nami
because ngizokutshela mina ukudlalela ngiphila kanje ongakutholi awukutholi okuthola uyakuthola mina kusafanele ngiqale ngihlawula amacala obaba nobaba bangawenzanga obaba bobaba ebese ke ngiwabuyisela kuJesu Kristu because ngizama ukubreaka the curse eyaqhamuka ekhaya. Uma ngabe ukuthi thina sizofuna uqhamuka sesishayina phambi kwabantu sithi Jesus kodwa singazange sihambe sokulungisa lapha kufanele siyakulanda ngoJesu sihambe nabo ngoJesu size siphumelele ngakho noJesu. We are faking too much. Sizenza abantu esingebona. uIsrael bangabe kukhona into emshayayo uyathathwa izwe lithile nendoda ethile imsha umthetho ithi ulungile likhona izwe licebile kancane kodwa lelizwe angifuni ningene kulona nizongena kude buduze nalo leyo ndawo seGosheni go and check it kwiBhayibheli. Ukhona indoda eyalahlwa noma eyalahlwa ngenxa ukuthi yawa emhlane kanina yafa uhlangothi. Le ndoda uma ngabe igama layo uMephibosheth kanti ke ibude buduze ngokwegazi nobani nalo owayesondelene kakhulu no David. Ngifuna ukuchaza nje lento ukuthi uNkulunkulu la asibeke khona ila thina singacabanga ukuthi sifanele ukuba khona sifuna ukuba seyindaweni zethu. Ngifuna ukuthini ngalokho ngifuna ukuthi uIsrael mangabe seseGosheni zafika zonke izinto ezazibheke kubani ezazibheke eGibhithe kuFaro kodwa yena ngoba wayelapha eGosheni. Usiyabuza ke uNkulunkulu ukuthi baphephe kahle yini laba baseGosheni kwakuIsrael. Izinto izofika kuthina zedlule kodwa masendaweni eright eGosheni likaNkulunkulu. Nabo ngisaqhamuka ngisashayina ngisamuhle nje. Angiphuphile futhi ngenza kahle la ngikhona. Nentsebe yami emhlophe and album engizoyirelease this year ikhuluma nangayo nje emhlophe ithi sengimdala emhlabeni namalanga ami ase kodwa ngizange when I chase inqaba yethu siletha konke kuwe when I chase inqaba yethu Jesu ingaba yethu silata bonke kuwe Jesu ingaba yethu siza nemithwalo siza nokukhala sizokwethula kuwe ngaba yethu siza nezithuko siza nezikalekiso sizokwethula kuwe Jesu ingaba yethu siza nokuvalelwa iminyango siza nokubhidlizwa kwamagama yethu sizothi kuwe
Kaba yetu Siyabakaya Sizihlobo Sizozethula kuwe Sizothi namazwi Kaba yetu Asinalelinye ithemba Asinawo omunye upheme Baba kuwe bethwa Kaba yetu Siletha kuwe Letha kuwe konke Jesu Kaba Siletha ukukhathala kwethu Siletha ukudangala kwethu kuwe Jesu Kaba yethu Siletha ukuthukwa Siletha izinhlamba Siletha ukubhingwa kuwe Jesu Kaba yethu Siletha inyembezi Siletha izinhlungu Jesu Kaba yethu Ngoba siwela lo mfula lo Siyonyathela phezu kwalamajenge Lamatsha namagama abo Siyawuza sifike ngaphesha Masiwela lo mfula lo Siyonyathela phezu kwalamajenge Ukube wena lokaba Baba Empilo ya Impela wena kamfuma Unyawami Ushalele Akengizeli ukubonga Baba Ungihlenga kuze kube la Bekungekhono wazi kwami Nokuhlakanipha kwami Bekicela